lijele isimex sasepitoli lingelinye linezokuphepha eziqinile. Kuleli jele iziboshwa eziboshelwa amacala anzima zichitha isikhathi esiningi zihleli emagumbini ahlala iziboshwa ezihlala ngazodwana. Ngo-2011 uMnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo wabeka eceleni u-179 million wamaRandi ozosetshenziselwa ukunweba leli jele ukuze kube nesinye isikhala seziboshwa eziyi-12. Lo msebenzi kwakufanele uthathe unyaka kodwa kuze kube manje awukaphothulwa. Isimex ingelinye lamajele ayisikhombisa ezweni lonke anezinkinga zokubambezeleka kokwakha. Namhlanje uMnyango ubuvele ePhalamende uzochaza ukuthi inkinga idalwa yini. Nokho-ke lo Mnyango uthi iphutha alikho kuwona kodwa lisemnyangweni wezemisebenzi yomphakathi nelusola ngokuqasha izinkampani ezingawazi umsebenzi. We're taking the blame because we also have to manage projects as the recipient of those projects and manage them properly so that at the end of the day we are able to account. If there are delays, we need to indicate that timelessly and then we take remedial steps. UMnyango uthi usuzoqikelela ukuthi ukuqashwa izinkampani ezintsha ukuze kuqedelwe ukwakhiwa kwezakhiwo ezingakaphothulwa. Uphinde wathi uyozibambela mathupha uma sekwakhiwa amajele ayi-18 amasha nazobhekela ikakhulukazi iziboshwa zabesifazane kanye neziphila ngokukhubazeka.